Siyalandela njengoba siya 2026 local government umkhahlanje uthi yini akayibekile uthi uma sisokwalana njengamalungu increase angasoyisebenza nala le issue bekagesi abantu nokubona abantu benenkinga kagesi ngiyafisa ukuthi ayithinta leyo ukuthi i-MK yona yini engayenza ukulekelela abantu ngoba behlupheka kangaka indaba kagesi. Ongayikhethile MK bethu awusetikene enkulu ukuthi akaliboni ukuthi libhekile ngoba imkhelo omnyama uma umnyama kahle kahle uma ngumuntu oyimkhelo uma ungayikhethile imkhelo ayokusho ukuthi awazi ukwenzani. Ngicela ukuthi ngeke lapho iyuthi kwamanje emakhaya njengoba begcwele ezitolo njengesinye isitolo nesitolo onakuzobaphethe iyuthi ikhona lapho so kubalulekile ngicela ukuthi nasenzele ama-job opportunities ngicela ukuthi ashintshe nezinye izinto ezibalulekile engenzekile ngoba kuningi kodwa siyabonga ngoba sisijolile iqembu siyalibona iqembu ukuthi leli yazo zobana liyaphambili